ngamandla uyanginakekela nomntwana uyamnakekela. Yes, inkinga ikephi inkinga? Ile yokuthi awulali nami. Hawu mama. Ngifuna ukulala nawe. Ufuna ukulala nami? Yebo. Solala nje. Anginayo omunye umuntu engilala naye. Uma kuukuthi wena unaye, ngitshela ukuthi ungitshele iqiniso ke namhlanje ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwethu. Awusangithandi noma usangifili ngoba ngisho ugeza awusafuna ukugeza phambi kwami. Uma ngabe ngithi ngiyakuthinta embedeni uyangichiliza awufuni. Wena inkinga yakho yini? Inkinga yakho wena lo mahlabana wena inkinga yakho. Wona ayikho enye into ifuthiwa ngangafuni ukuthi silalane nasobabili. Ngitshela ngiyona inyoko mina ngezwe umngani wakho wena. Mina masinenkinga mina nawe sokhuluma sobabili asimdingo wesithathu. Yabo nje Buya futhi nolunye uhlelo oluthandayo noluthakaselayo elibizwa ngokuthi silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Ngiyathokoza ukuthi ngiphinde ngibe nawe nakule episode namhlanje. Ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi ushare this particular channel ebizwa ngokuthi umjolo show. Mhlawumbe uneyinkinga ezithinta umjolo ngi-email njengamanje umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Asambeke siyobona ukuthi indaba yanamhlanje ihamba kanjani siphethe bani nanokuthi siyilungisa kanjani. But before we get there amakhanda siwagebise phasi sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifane sihawukele asibabone ukuthi indaba zabo zihamba kanjani silungise. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguZanele Hlongwa. Ngize kule show ngoba ngifisa ukuthi ingilungisele inkinga zami nomuntu wami. Lembukelo ohlelo silungisa umjolo. Mawukuthi uyaqala ukubukela njengamanje uyazi ukuthi lolu hlelo silungisa umjolo lithola khona kwi channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show. Before we begin, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is umjolo. Mowenze njalo uzokwazi ukuthi uthola ama benefits amaningi kakhulu kwi app yakho yaka EasyBet. I-download njengamanje ube nayo mase ke uyayisebenzisa. La sikhona siseyindabeni eziningi ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Uyangazi ngikudlala Matifane uma ngabe kumele ngiwuthele usawoti esilondeni ngiyawuthela kodwa kubaleka kakhulu ukuthi umuntu uma efike la sikhulume naye sazi kabanzi indaba yakhe mase phezu kwaloko siphinde futhi silungise inkinga okuyiyona asuka izelela kwisho. Mntaka baba sho phezu uyaphila mfowethu? Ngiyaphila ngezwe. Ngiyaphila mfethu. Igama lami nguMatifane. Umfethu esinaye namhlanje ubani? Umthokozisi washezi bafisi. Mthokozisi. Awusuka amadoda. Mthokozisi weyingane. Right mfethu. Ngiyaphila mfethu. No, mfethu ngimnandi kakhulu. Sinawe la namhlanje. Igama lesho yethu silungisa umjolo. Okay. Wena uzitholula namhlanje okusho ukuthi kushuthi uzolungisa something ethinta umjolo. But before we get there, uyamazi nomuntu wesimama ekuthiwa uZanele? Yeah, ngiyamazi uZanele. Umazi kanjani mfowethu? No, uZanele uma wengane yami. Uma wengane. Yeah. So i-relationship yenu igcinaphi ihamba iphelephi ukuthi uma wengane noma uma wengane but namanje nisabambisene kusasekuhle? Uma wengane namanje usawuma wengane. Usawuma wengane. Usamthanda. Yeah, mfowethu. Uyakuthanda naye. Ngagcina kanjalo futhi kuthiwa ngisanda le mfowethu. So i-relationship yenu njengamanje mhlawumbe kusiphi stage ngendlela obuka ngayo wena? Yeah. I-relationship yami noZanele ile stage sokuthi singabantu ababili abanengane. Alright, sinengane siyahlanganisa siphilisa ingane. Yeah, okunye futhi ilapho nje mfethu ukuthi sihlanganisa siphilisa ingane. Yes, bambisene mfethu yabo. I-partner kahle kahle. Hayi no, ngiyakuthola mfethu. Ongichazele mhlawumbe ngepersonality yakho mama, ngimazi mina wena umazi kangcono. Ungamchaza njengomuntu onjani mfethu? uZanele mfethu umuntu one-respect oqala. Sure. Right? Yeah. Uyahlonipha yena. Nawe futhi uyamhlonipha umuntu. Nami futhi uyangihlonipha. Uyawazisa umndeni ebalekile. And futhi like uyayivelisha izinto ngelinyiso yabo. Yes, nje mfethu intombazane right, outgoing. Yeah, okay. Sure. Easy to xoxa naye everything munenkinga. Sure. Ngiyabona ukuthi each and every time sikhuluma ngoZanele lokuveza ama-side amahle wodwa kusho ukuthi ngokwakho izinto uzibona zi-right. But namhlanje uzithola la ohlelweni
silungisa umjolo njengoba ukhona njengamanje mhlawumbe ngokwakho kukhona yini la ubona khona ukuthi ungathi kumapheshu mhlawumbe kudinga ukuvala noma ngakwakho nje yonke into ihamba kahle? Angiboni bafo ukuthi mhlambe kumapheshu kudinga ukuvalwa mhlambe kuneconsi elikhona no mfethu yonke into ngibona i-right mina mfethu yabo. And akakazi Ngeside lami ngibona i-right yabo kodwa nje mfethu akakazi akhala umama mhlawumbe ngey'nkinga ezithizeni kuwena ku-right yonke into? Bengaze zibibikho inkinga owakhala ngazo yabo. Zikhona lezi inkinga phela lezi ley'ncane zabantu nje general abantu abaphilayo yabo kodwa nje ukuthi mhlambe sengaze size oba ngithola ngila mhlawumbe ukuthi kuzolungisa umjolo yabo kushuthi hayi angazi kodwa nje akukho kubafu mfethu namhlanje uzitholula uzolungisa umjolo wakho nomuntu wakho mhlambe into enijwayele vele nomama ukuthi each and every time you guys are having a problem or some issues between nina nibize omunye umuntu ukuthi azonilungisela indaba yenu? Akaze sibe naleyo nkinga leyo before angikhumbuli siba nenkinga ngoba ngisho nje ukuthi umuntu ohloniphayo if ukuthi khona la ngone khona sahlala phansi sikhulume okay ngenza ukuthi nokuthi okay ngiyaxolisa nokuthi nje akazi ukuthi mhlawumbe makhona inkinga between mina naye kube khona umuntu esithatha simfakayo yabo la akazi vamise siyo okay sikhulume njengabantu civilized yonke into leyo sibe grand so uqonda ukuthi ngiwokuqala ungena umuntu wakho akakaze angenwa umuntu umngena manje usho ngisho ukuthi angithi manje akaze kube khona umuntu ongenayo phakathi kwenu nobabili futhi imini okuqala ungena kanjani musuthi ngisho ukuthi ungene endabeni zenu? ngokuqala ungena endabeni zenu hayi bese ngicabanga indlela phela ngokuqala bafundiswe mfethu ngiyaqala mfethu ayikulungile ungoqala ungena endabeni zethu futhi wena ngowesithathu kahle nabo abantu abawu2 yimina naye mase kuba uyena okay wena yena okay no ngaba kanjani uyena ngoba phela yimina uyena mase kuba imina ngi-third choice mina okay no kulungile mfethu uready kodwa ukuthi umbone umama umuthi ufuna ukuthini kwena? Ngiready. Ready. Ukuthi ngiready. Ngiready. Ukwazi usikhiphana. Ukuthi yini indaba? Why kahle ngila yabo. I know. Ngeke you'll find out shortly. Okay. Mbukeli uyalazi kudaba usanyakazi manje hlala la ukhona. Nazi indaba zabantu ziza kuwena uzilethelwa uMatifana kumjolo show ohlelweni silungisa umjolo. Ungayindawo okubaleka kakhulu ukuthi siyalungisa la asilwi liyahamba ithimba lethu njengamanje losilandela umama uZanele limbeke la sizwe iside lakhe mase siyabadedela futhi bakhulume bobabili benomfowethu sibone ukuthi siyakwazi nokusithola isixazululo towards inkinga ababhekene nayo bobabili. Khumbula kuba futhi yena ngokwakhe yonke into ihamba kahle akayibona inkinga why lumama kungathi uthi khona yena inkinga ayibonayo kodwa ke asingayikhulumeli so ibone siyenzeka ukuthi zihamba kanjani ngoba nawe mhlawumbe uney'nkinga zakhe ezisinto umjolo asithi silungisa le ubusi-email yakho sihamba nethimba lethu siyomlanda manje umama simbeke la sikhulume naye. Dadewethu kunjani sisi? Ngiyaphila. Kwangathi umangele mfowethu. Umangela Umangazwa yini? Bengijethi uyadlala. Lutho mntaba banhla njengoba ubona. Hayi bo mawakho wenze njani? Njengoba ubona nje mfethu. Angithi uyena lo muntu wakuthandana naye. So uthe ufuna nithi ukukhuluma kancane. Wathi wena uready ukuthi umbone? Okay, athi ngizwe first. Mhlambe before nginidedele nikhulume nobabili ngizoqala ngithi ukukhuluma naye then ngizonidedela nina nikhulume nobabili. Uright ngaloko mfethu. Okay, awukhulume bafo first. Ukhulume. Dadewethu njani? Ngiyaphila njani? Hayi no, ngiyaphila. Siyabonga kakhulu ukuthi awugcinanga nje ngokubhala ohlelweni. Ukwazile ukuthi uze uzokhuluma nananga umuntu wakho. Nanoma ngani inkinga mhlawumbe ubona ukuthi ikhona phakathi kwenu. Ubafu vezile ukuthi niyathandana. And ekuthandaneni kwenu senize naba nomntwana. So ngokwakho ubona yonke into mhlawumbe ihamba kahle. Wakuchaza futhi njengomuntu right akazange abeke mabala akazange abeke inkinga ezikhona mhlawumbe phakathi kwakho naye wena nje mongangichazela ngumfowethu uMthokozisi umuntu onjani mhlawumbe kwi relationship yenu? Engingachaza
ngingamchaza nje bhuti wami ngomthobo umuntu oright, onothando, onempatho, okwaziyo ukunakekela umndeni wakhe njengoba sesiwumndeni nje sesinengane. Yeah. Kodwa kukhona isimo noma into eyenzakalayo phakathi kwethu eze yagcina seyingifikisa la. Ekuthenini mhlampe ngingakwazi ukuthi ngilungiseleke yona ngoba ngijwayele ukubona nibalungisela abanye abantu. Okay. So iyona nto le engathi mhlawumbe ayingiphathi kahle kuyena kodwa nje kokunye konke kuhamba kahle. Mhlawumbe omunye umuntu angayibuza ukuthi ngoba indlela akubeke ngayo umthoko nabantu aba-right yabo nabantu aba-perfect angayibuza ukuthi bongeke ukwazi mhlawumbe ukuhlala naye phasi ukhulume or mhlawumbe you have tried ukukhuluma naye but uyabona ukuthi akusebenzi. Yeah, bengingazama ukuhlala naye phansi uma kuthiwa bevuma ukuthi ahlale nami phansi sikhulume ngalento ngoba asikho isidingo. Ngiyabona ukuthi indlela esekwenzeka ngakhona uma ubona isidingo asikho phela mehlisele isithunzi. Uma ubona isidingo asikho phela bengafanele wasekuqaleni ukuthi uze ngize ngifike lana-ke mina-ke. Uma ubona isidingo asikho ukuthi size sifike la mina uthi wena ube ngapha mina ngibe la ebe ngapha lo mfethu lo ukuthi sizokhuluma sizolungisa. So ubenze Futhi phela khona umusha isikhathi somunye phela uma uthi isidingo besengekho noma umusha isikhathi sakhe lo mfethu wahlala. Besingekho isidingo uma ubunginika isikhathi sami sokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe. Anginiki isikhathi sami sokuthi sikhulume. Njengoba sihleli lana ima ngikwazi ukuthola isikhathi sakho. Ngiye ngithi ngikhuluma nawe uyasukuma uyaphuma uyahamba uyasho ukuthi uyebanganeni bakho. So iyona nto engenze ngaze ngabhalela lolu hlelo. And ngiyabonga ukuthi ngithe mangabe ngibhalela naphinde nangitholela yena ukuthi azoba nesikhathi sami la sikhulume ngalento. Okubi-ke ukuthi sesikhuluma emakhamereni. Uyasho kubi impela ngithi uyasho kubi. Kodwa ngoba siyathandana thina sobabili. Yeah, uyasho siyathandana sobabili. Owesithatha simdeni. Umsaphi mfethu? Uzoyilungisa lenkinga uthi mhlawumbe ikhona. Sengibona abantu abaningi belungiselwe inkinga zabo la ngiyacabanga ukuthi nale yethu izolungiswa. Ngiyekele bafuqhubeka futhi ukhulume bese kuchazele yena uZanele. Zanele mhlawumbe angabe ngisangena phakathi kwenu mfethu. Asimuze ukuthi ukhala ngani udadewethu mase mhlawumbe niyakhuluma mina ngizobe sekungenelela lapho okumele ngingenelele khona. Dadewethu awukhulume nalo isoka la. Ungakusangenelela bafuse wenze ku-right, ungakusangenelela seku-right. Zanele khuluma. Kwenze njani? Ngiyaxolisa ukuthi ngikulethe kule ndawo. Ngiyaxolisa nanokuthi kodwa uyazi ukuthi kahle kahle fanele ngabe ngilele. Angithi oqala? Yebo, ngiyemsebenzini ngitambama. Yebo. Ngisuke endlini mina. Ngisuke into serious mina. Ngisuke ukuthi ngizozwa lento ozongitshela yona. Serious. Inkinga engikubizele yona la serious odlula umsebenzi ngoba iphathelene nempilo yethu. Edlula umsebenzi? Yes. Singakwazi ukuthi singenawo umsebenzi siphile kamnandi if kunenjabulo ekhaya. Ngicela ukuzwa lenkinga yakho sisi, ngicela ukuzwa lenkinga yakho Zanele. Inkinga yami enginayo babakhe la ukuthi awusangijabulisi wena ngenkonzo. Angisakujabulisi kanjani manje? Uyangitida phela athi usho ukuthi wena uhappy manje yonke into angisakujabulisi kanjani futhi. Since kwaba khona umntwana awuphindange angithi wangithinta uyakwazi lokho. Ngalinda ngayitshela ukuthi mhlawumbe mana. Umuthi angiphindanga ngithinta usho ukuthini mhlawumbe? Ukulala nami. Kodwa sengaze sifike la ukuthi sizokhuluma indaba zethu zamalalana. Iyona inkinga leyo. Iyona inkinga lokuthi singaze sifike la athi sizokhuluma inkinga zethu zamalalana. Usuke la sukhona ulanda lo mfethu engamazi ukuthi ngithathe noma uyena mhlawumbe noma manje ngilindile ngizitshela ukuthi mhlawumbe ulindelo 6 months ukuthi uyalindwa uphelile njengamanje ngenze njani? Ngibhizi nje, ngibhizi ngomsebenzi. Uyabuya njengama weekend. Uyabuya Friday, Saturday, Sunday. Fanele ngiphumule nje. Uyazi nje sithando sami ukuthi sisebenza kanjani emsebenzini. Ngiyakwazi mina uvele uaddicted kwi-sex ubukade uyenza sex manje kuhlukephi. Yini le esinkinga noma mhlawumbe mangabe senginengane esengiyakubhora. Wena unenkinga ukuthi wena awubhejwa? Yes. Nenkinga ukuthi angibhebhi? Yebo. Eyaqala inkinga yakho Ngiyabuza ukuthi kumayelana nani ukuthi ungahlala nomuntu for 6 months ungamenzi lutho.
and uphelile u6 months manje. Okay ngiyakwazi ukuthi 6 months uphelile. Ingane iyakhula isingaze ingane ibone Sirat izinto yabona mawak sirat yabo lapho ingane yakhula sirat sokusho singabazala baras kulo sengane wena into exhaya nje ulela amahlabana leli angikwazi phela ukuthi ngingahlala nawe ngithana nawe ngingalali nawe ngizobuya nje ngizobuya senze ubuya last weekend kade ulana ulalanga nami ngiyazama ukukuthinta uyangichilizela le kude and wes usulala ugqokile wena into kade ungayenzi uyabona umkhuluma mhlawumbe indaba ukuthi kuyabanda kuyabanda yabo that's why ngilala emgqokile kuyabanda sesifika ekamereni ila sofudumala khona ungekwazi why singayenzi ke khona sofudumala soba uthu ngoba nami ngiyagodola ngidinga kona ukufudumala usuyihitha shothi uyihitha sizoba ama-hits soba uthi usifudumala ngeke ngizenze ihitha mina ngeke ngizenze ihitha but ubuzenze ihitha nje ekuqaleni angithi beniyenza isexy naze namithisana yaba khona ingane mfethu musuphawula kangaka mfethu cha ngibizwe isamba sakho uthe wena uzongenelela la udingala khona awadingala bafuna umthula mfethu kwakhona nje ukuthi uphawulana wakhona usingila angazi usingihlangana wena khuluma uthini ngifisa ukuthi silungise izinto phakathi kwethu ukwazi ukuphendulale nami mana izinto kanti ayilungile niphathi ukuthi ade kusho wena la azilungile phela mangabe kusho wena la ukuthi yonke into right yabona nje le mali onginika yona ayisangenelisi manje isingenza ngihlezi ngine imali yami awusayifuni imali yami ayi ukuthi angiyifuni yipho injabulo ayikho embedeni siwela maneni injabulo enkempedeni selokhu ngaba ngateta umntwana nje ngingakateti Nginezathu nje mawakho. Izathu uzela ngoba ufuna ukuthola isizathu phela ukuthi akahlatshwa ngani umuntu wesifazane bafo. Unayo iqembu wezamahlaba wena awuhlangani wezamahlaba wena. Cela uthule. Uyahlangana phela ngoba uhlangana kanjani? Uhlangana kanjani? Umuntu nje uyahlangana. Angithi uzilungisela inkinga zethu. Wena ohlulayo ukuthi uzilungise wena endlini. Angithi uyahluleka wena masisendlini. Mana meze uthi wena uyahlangana wezamahlaba uhlangana kanjani? Ngoba ngibizwe umuntu wakho ukuzela ngizolungisa angithi wena umhlaba umuntu wakho mfethu uyiphi into elungisela la baba ukuthi uhlaba umuntu wakho bheki uba uthenga umhlaba uyamhlaba ngiyamhlaba wagcina nini ungangibuzi lokhu ungagcina nini ungangibuzi ugcina nini mana okay ozongibuzena dadewethu matches yakwazi akwazi matches on sera sezwa imina njalo matches eklist mina ngiyamlayetha umama wena wakho ulayetha umama wena wami umama wami manje ngiyasho utho wami ulethe umama wakho wena wami nawo moso umama pesa letha umama mfethu mfethu awasi okay ngizohlala mana ngizohlala phela ngizohlala so phela ngihlala so ngeke ngimenze lutho wementshiso lo ngeke ngimenze lutho ukuhlala phansi so phela ngihlale baba hlala mfethu so phela ngihlale mfethu ngizohlala kanjani umuntu manje ngizohlala kanjani manje lo muntu imini kufanele ngabe ngilwa kanjeni hlala phela bumlapha nje kade umlapha na nje mfethu siya understand ukuthi indlala ibangulaka kodwa hlala phansi ebafu ungangize ngihlanye bafu indlela ibangulaka kanjani ungangize ngihlanye bafu ema wakho yiyo lento le engisusele yona la endlini mfethu yiyo lento engisusele yona endlini yiyo lento engisusele endlini ukuthi uzongibuyisa ngalo mfana uzongibuyisa ngalo mfana lo okay ngiyaqhumisa ngalo mfana lo ngiyaxolisa ngicela uhlale phansi hayibo singajwayelani ngabe emam ngiyaxolisa angikhuluma nawe yiyo lento lokuthi ungisisendlini uzongijwayeza ngalo mfana lo ngiyaxolisa kulayitha lo mfana niwe lo mfana ukulayithayo wena ufunani wena ngilayitha umama wena sasilungise inkinga angithi awulali nami wena yini inkinga ekwenza ukuthi ungalali nami yini inkinga efuna ukuthi wena sikhulume mina nawe ubize yonke lento le avoidelana umama mfethu ngimavoida nje mfethu siyawuthule mfethu uzobizwa uzothena uzokhuluma masimele ukhuluma okay hlala phansi okay hlala phansi ngizothula ke nami usho njalo ngithi ngizothula ke okay thula ke bafuthi ngiyekele nawe ngicela ngiyahlala phansi ngiyekele nawe ngizohlala kanjani mfethu ngiyahlala nje mama yiwo lamasimba lawo kahle kahle ngisusendlini silungise inkinga yiplayo iyona leyo ukuthi wena awunankinga nje siyathandana mina nawe si right asinankinga uyangondla uyanginakekela nomntwana uyamnakekela yes inkinga kephi inkinga ileyo ukuthi awulali nami hawu mama ngifuna ukulala nawe
Ufuna nami? Yebo. Solala nje. Anginaye omunye umuntu engilala naye. Sizo- Uma kuwukuthi wena unaye, Sizoyala. ukuthi ungitshele iqiniso ke namhlanje ukuthi kahle kahle kwenzakalani phakathi kwethu. Awusangithandi noma Angishongo ukuthi awusangifili angithandi. ngoba ngisho ugeza awusafuna ukugeza phambi kwami. Uma ngabe ngithi ngiyakuthinta embedeni uyangichiliza awufuni. Wena inkinga yakho yini? Inkinga yakho wena lo mahlabana wena inkinga yakho. Uwona ususeyeke Ayikho enye into. If kuthiwa ngangafuni ukuthi silalane thina sobabili. Ngithola ngiyona inyoko mina. Angithi ngithandana nawe. Umngani wakho wena. Umngani wakho. Mina masinenkinga mina nawe sokhuluma sobabili. Asimdingo wesithathu. Yabo njengamanje khona lo mfana lo metshiso lo naleli awuzisoli ngayo yonke into oyenzayo. Awukwazi ukuzisola ngayo yonke into oyenzayo. Ufike bangangitshela iqiniso. Uyaphinda futhi manje uzothi abantu engibabizile ukuthi bazosilekelela lana. Bazosilekelela ini babe khona mina nawe sishelana. Babe khona mina ngiqaqa. Ngivula wena ngivula umntombi bakho babe khona. Awukazi wazwangitshela la uzongalali nami. Babe khona. Uma kuthiwa wangitshela ngangizoba ngaba ngikaze ngise ngibabize. Ungenzela into ongazongangenzela mina wena uphikisana nami manje. Ngiyakubuza umbuzo awukwazi umphendula. Babe khona na ngiqaqisa umntombi bakho. Babe khona ngimithisa. Cha wengekho. Babe khona nginelisi ngoba nje manje uthi senginelisi. Babe khona. Cha babengekho. Pho manje bafunani la? Ingoba bazosilungisa. Angisakwazi ukukhuluma nawe mina. Nasiganto sisimile manje la. Angithi wena njengoba manje uhleli phansi ukhuluma nami ngiyakuzwa ukuthi uthini. Isiganzo lesothi simile lana uthi asisuke sikuvimbe ngani? Ngoba ngifuna ukukhuluma nawe. Khuluma nawe. Sethi ufuna into eyodwa kuwena. Awumhlabi ngani mama ngoba uyazi ukuthi itotolozi unalo nayo unayo iqheba lezi ndawo even West Butami lo bhuti ubaba ngani yami yazi ukuthi inkinga yakhe angazi uyayithanda isex ngiyayithanda vele uyazi ukuthi ngiyayithanda vele ulala nobani pho kulo 6 months uyithola manje ngoba phela sekuphela u6 months ungamhlaba umuntu wakho ngicela ukukhuluma nalabo bo2 abafu ngingatshela phela wena uthi ngenzeni mfethu manje ethi wena ngenzeni ubukhona la ethi baba mangane yami lo yes ongamhlaba qedela mfethu cha wena uthathe lapho uthi ngimhlaba wena mangane yami kusho yena nje ingane le yaqhamaphi yaqhamuka ezolweni le angamhlabi ever since ingane yakho angamchamisini okay into yenzayo ngabe ngikhuluma nawe angakuphepha ungichamisi pho manje angazi ukuthi bengi sekwenzakaleni bengi shuthi ndayisekho idlulile phela idlule kanjani ugcine nini angithi uyabona ugcine nini nje ukuthi kube mnandi lapha endlini kube mnandi ngicule kube mnandi mfethu asikisidinga ukuthi ngiphendule wena yabo wena manje asikisidinga ukuthi ngiphendule okay ubuzwa yimina ke okay sikephi isidingo sokuthi ngingabhejwa mina mama yeah ngithe mina izinto zami sikhuluma nawe yabo sikhuluma nawe sobabili yabo manje usuzoqhamuka usuzongibuza la edlangalaleni ukuthi siphi isidingo sokuthi isizathu sokuthi ungabhejwa lento leyo mina sokhuluma nawe sobabili ngoba angithi ngiyakhuluma nawe endlini awungiphendula awumphenduli nje ngiyakuthinta awunginikeza isikhathi umzwile kona utheni ngikhathele uyazi nje ngisebenza ngikhathele usuku ukhathele khona umuntu okhathala for 6 months and futhi uyazi futhi ade ngiyengawela ke futhi ngiyengawela ngayakazulu futhi yabo ubuyonzani ngazulu hawu indoda nje ukuba indoda phela ngithi yalanda izinto zokuthi iklina ngithi fanele ngabe ubuye ustrong kakhulu ke kaZulu ngizawe process ekhona le that's why kwesinye isikhathi ubona ukuthi uyangithinta angifuni ukuthi i-process eqeda unyaka wonke aqeda unyaka wonke nakhona lapho fanele mangabe ngikuthinta kubonakalisa ukuthi khona into oyenzayo phela 6 months angithi phela kuvumelane lento le akufanele nakhona ngize ngichaze njalo kuwena akufanele ngichaze akufanele kuyichaze kanjani angithi it's a relationship sinazo babili ngiyangicala namhlanje ukuthi wena usukwazi wena ukukhuluma nami ungibuye emehlweni kanje wena ngenxa yalesi sigantsonso nalo mfana lo omncane lo ongijwayeza izinto azikho right phakathi kwethu umubheka kodwa sizoba right umubheka sizoba right umwenza kanje njaya masikhulume kahle wena inkinga wena ukuthi wena ngisabhebhi inkinga leyo phela injabuli lapho injabuli lapho injabuli lapho ngiyakuchazela isizathu awuthule baba angisizwa isizathu sakho sichazayo uthe ubayika mara yakho uwelila ngazo ngizanga matifana otifeza izintombi zikhale zithi lezi zakho umfana omncane vele kulungile phela angithi ngiyakukhombisa ukuthi kwenziwa Matifana ya
ngiyabatifaza-ke mina kabi umatifana kabi ubabuze Umatifana. bazokutshela ngami Okay. ngeke ngihlale nentombi mina 6 months ngingayenzi lutho usamncane ngoba usawumfana omncane kulungile Ngoba kodwa ngiyayinika usawumfana injabulo ngoba usawumfana ngiyayinika omncane injabulo ibe happy wena umhlabi ngani uma wengane yakho Wephethu. waye ungamhlabi wephethu eh wephethu eh wephethu wephethu yini wephethu ya ematifana ya uyafuna ukungazi wena qedela phela uthi otifaza iy'ntombi wena zabantu futhi ngihlangana lo masimba la utifaza intombi zaba lezo utifaza intombi zaba Baba wakhe Wena- ngicela wena- unake le wena- engikhuluma wena- ngayo. lo- Yini wayibalekela lento engizokhuluma ngayo Lo- lana? lo- Okay, lo- ngicela ukubuza kanjena-ke. umatifana lo. Welile wayakaZulu wayonzani? lo umthathephi lo Cha, ngibuze indaba yakaZulu. lo umthathephi ongiceba kuyena lo umthathephi lo fanele ungiceba kuyena Ngibhalelile ishow lana Ishow ngithe yani? uzongisiza. eh Ishow umjolo show. ukuthi izokusiza Yes. wena usuhlule Izosiza mina nawe hayi mina yini kuphela. yini uzibhale yazi mfethu siyahamba isikhathi wena kunokuba uyasho ukuthi mama angikuhlabi ngoba kuwukuthi nokuthi simple Ichazele bani? umama uhari uchazele yena ngithi yena ufuna ukwazi. ngizongiyeka kodwa mfethu ngikwazi ukukhuluma nalo mfana ngizongiyeka ngengimsini Kodwa wena Ngeke uzokwazi ngimthinte. ukuthi Ngiyacela, ukhulume. ngeke Uzokwazi ukukhuluma noma ngisho ngengimthinta okay Ye- asikhulume-ke okay bafu uzongenza into yaje yes mfethu ngeke ngichazele wena ukuthi mina why okay chazela umama Ehhe. because uworried ukuthi why ngempela Shit. sekuphele 6 months uzophinda umlinde somunye 6 months uyayazi mfethu isex ukuthi mnandi kanjani Mfethu uyabo uma ukuthi umdala kunami ungangami unengane ozondayo nomndeni yes uzokwazi la lezi lento engisho yes kodwa njengoba usamncane mfana yes usamncane yes wena okay one last question abantu abangangawa ababhebhi iloko kushoyo Kushuthi uqonde cha ukusho usho njalo lokho. yini wena Babhebhe. iloko kusho babhebhe Babhebhe. wena ubhebhe ngani mina awubhebhe ngani mana phethu awumancane phethu mana phethu ngizokhuluma nawe Yeah. wena ungibizela ngithi Yeah. lo angimazi ungena ngaphi nakhona uzongicasula yes uzongicasula lo mfana lo yabo Okay. kahle wena lo mfana lo khona into usazoyichaza ngalo mfana lo serious ngoba Uthini? wena usazochaza wena usazochaza nobani nisazochaza ngithola lapha Sizochaza ini manje? ngiya-understand ukuthi uphelile u-6 months engatholi kodwa akatholanga kumina uma ukuthi loko kumele kuchazwe angisaphoti ngithe ngiya-understanda ukuthi uphele 6 months kodwa atholanga kwena lutho mfethu Ima-ke mfethu ngifuna ukukhuluma noma ingcose yami khuluma Ukhuluma noma wengcose yami. khuluma noma Ukhuluma noma wengcose yami. khuluma mfethu nami khuluma nami Cela ungangibambi cela ungangibamba angikwazi ukuya ngalekeni wena uvimbe lokho Mayingosi ngicela uhlale phansi babakhe. yazi angibona into engizohlalela mina cabanga nje Mfethu, manje yazi le ekhaya angibona into asizi. engizohlalela Okay, ngicela ukuthi uhlale yazi ngibani ngicela uhlale phansi kokugcina. singixhaphazile vele nalo mfana lo mina ngenzeni Ngingenzela ukuthi baba, Wena uzongenzani? ngingenzela ukuthi baba, ngingenzela ukuthi Wena baba. uzongenzani? Shaba na busy ngingenzela ukuthi baba, ngingenzela ukuthi baba wangisabiswa nemkhulu. Ha. Na usawoti. Ngicela bandla uhlale Hayi phansi. kahle phethe indaba Ngicela wena. uhlale phansi. Kukhona into engifuna. Phethe bizo wena na. Khona into engifisa Bizo wena ukuyibuza na. ke. Hayi phethe sawu kahle na, phethe sawu kahle, phethe sawu kahle, phethe sawu Uhlale kahle. phansi. Cela ukhuluma nawe, cela ukhuluma Nangu. nawe. Okay, ngicela uhlale ukhulume phansi ke naye, bese ngikhuluma lokho kokugcina bese siyahamba. nangu mfethu umuntu ekumele ukhulume naye Okay, phethe okay, phela ngiyahlala nje phansi indaba. Ngiyahlala nje phansi indaba wena. Hayi ngiyahlala mfethu awuhlale phansi ngiyahlala nje. hlala Indaba. phansi Ima baba khona olaka kangaka kanti kwenzakalani? Okay. Awungalokhu baba phela. Hawu, Phela. uright ngibaba nje wena phambi komuntu wami. Angijwali kabi wena. hlala Angijwali phansi kabi. Ngiyahlala nje phansi indaba. Hawu, mfethu ngiyahlala phansi. okay mfethu lokho esiqalile awukazi ukukhuluma uzokwazi ukukhuluma nomama noma Okay, ngizokwazi ukukhuluma. okay yini Sure. yini Ngizokwazi ukukhuluma. Mama, angeke ngikhulume nawe phela phela. okay Mama, ngithi ngitshela ukuthi ngikwaZulu ngithi. Yebo. Sure. Khona iprocess engihamba phezulu kwayo. Yeah. Yeah. And futhi okunye uyazi sebenza nzima emsebenzini night shift uyazi qula kakhulu izinto ngenzelani ngenzela wena uthi ube trendy ngenzelani ngenzela ingane uthi ube trendy Ngicela Yabo? ungichazele ukuthi yiphi leyo process ngoba kungenzeka ukuthi unquma abantu Yo, ukuze mina ngingazihlanganisi ngihlala nezinto nawe emadlana. nje ngiyabuya nje njalo Friday endlini Kusho ukuthina ubuya Friday because angazi isiphathi neviews wenza. uma abantu futhi mina Angithi ukhuluma ngeprocess angiyazi iprocess oyenzayo ukuthi yiphi.
kungenzeka ukuthi process futhi udila nezifebe laphaya. Iy'febe ziphi? Kuningi ongabenza. Angithi nje ukhuluma nge-process awukakhulumi. Ngiyakutshela nje khona i-process engidila nayo. Yani. Leyo process le angikwazi ukuthi ngachazela yona njengomuntu wesiZulu, njengomjida wesiZulu. Olandela isiZulu. Okay, khona i-process ekhona. Yeah, mfethu. Khona i-process ekhona. Yes, mfethu. Khona izinto engizenzayo. Khona izinto engizenzayo njengomjida mfethu. Engadingi ukuthi mina naye. Yabona nakhona isidingo sokuthi ngichazele wena bafasiki. Imake mangabe ngifisa ukulala nomuntu ngenze njani mina? We. Kophethu umsunu. Upetulwa yini ungawenzi lutho? Okumele ukuthi upetulwe. Hayi angisazi uyabona ke le isiyangixaka ke manje. Akuyena lo uthola kuthiwa khona impela akuyena nawe olala nalo phansi. Akuyena lo ngenze njani mangabe ngilala nomuntu. Ngizothisela nomuntu. Wenza kunyoko lokho. Ngizokubone lokho. Angithola amasembu hayi ke ukuthi ngifuna ngaphandle ngoba vele usuthi ngiphumele ngaphandle phela ngoba kuyacaca ukuthi mina ngeke uzingenze lutho. Awukahle mfethu wena awukahle mfethu nawe mfethu isikore lesi. Awukahle mfethu inkinga yakho mfethu. Yini inkinga yakho mfethu awukahle mfethu. Mama. Cela sikhulume mama. Okay, hlala phansi. Cela sikhulume. Siyakhuluma mfethu siyakhuluma. Akaze ke yazi ukuthi akaze waze wafuna hlala phansi. Matopani uza lapha uzohlala lapha uzohlala lapha. Selefikile azi uzohlala. Angithi wena mfethu lolu hlelo lela ngithi uzulutheni. Uthi makuthiwa uphumela ngaphandle uzothini khosi wena wemindoda wena ungafila kanjani umfazi wakho mekhuluma manje ngeke ngifuna aphumele ngaphandle because uma lidinga uyalithola uzolithola nje ngizothola nini mama bafo mfethu awuskora hayo mfethu akuze umuntu wakho mfethu ebaba mfethu akuze umuntu wakho akuze umuntu wakho la sithi zokwazi hlala phansi sit down. Okay, ngiya-understand mfethu ukuthi mana uthi mangathiwani ngiyabuza ukuthi ngenze njani mangabe ngifila like ngifuna ukwenza isex ufuna umuthi ufuna ukwenza isex ngoba kukaningi ngikuthinta awunginaki ngiyakutshela nje ukuthi ngezizathu okay mina mangabe ngizwe ukuthi ngifuna ukwenza ngenze njani uzolinda mina nje ukuthi ngayazi ukuthi uzoqeda isikhathi ngalani ngitshelile nje ngathi 6 months ngiyaqeda ngalena 6 months phezulu kwalo uzohlola ukulinda 6 months shothi wena usho ukuthi unyaka wonke ngihleli ngingenzi lutho unyaka wonke kanjani uzohlola ukulinda 6 months hayi bonke ngizengikwazi 6 months already usuphelile 6 months mana mfethu yonke wena usuke la usuka khona uzokhuluma ngendaba yamaphepha wena unenkinga ukuthi mina ngikuphephe wena yebo nginaleyo nkinga futhi baningi abantu besifazana abahamba betshela lo mfana lo ukuthi banenkinga ukuthi indoda yakho baningi ngibabona wena udlalela yiphi team wena mfethu ukuthi mazoqhamuka nayo yini ungangibuza ukuthi angibhebhini wangibuza ukuthi ngidlalela yiphi team mfethu ngibuza angibuzi ngani ukuthi Matifana awuhlabi yini ungasho ukuthi ngidlalela yiphi team awuhlabi wona phana awuhlabi mama ngitshela ukuthi ave ngiyenza lo umama moko uthi angazi ukuthi ukhuluma ngobani yabo ngibheka ikhamera ngisho umama angazi ukuthi usho bani uthini ngisho umama wami angasho kumina mina ngibhalelile la bengingazi ngibuka ikhamera nje umama wakho la mfethu kumele chazele wena chazele mina ukuthi wena uyahlaba wena mfethu usho ukuthi wena yekela mfethu ayikho into uthe wena uyalungisa okay ngicela ungiphendule la Mthoko elungisayo wena sizolala mina nawe Mthoko ngicela ungiphendule mangiqeda lento after 6 months ayi mama buka mawengcosi bubu wakwazi ungilinda ukhulele mfethu yes angithi right yini manje ngiyasho hawo okay le process yakho ayiqalanga ngani ngesikhathi ngisabelethile nje yes khona kuzophela lo 6 months kuba ukuthi sekuphela nesikhathi sengane ngani ilindwa 6 months yebo ungalali nomuntu yebo why ungaqalanga ngesikhathi sizalwa ingane ingoba phela umuntu awukwazi uyiqalela ukuthi okay njengamanje kufanele ukuthi njengamanje kufanele kube khona izinto ozenzayo zezizulu engadinga ukuthi umuntu wakho wesifazane ungalali naye nakhona yakho yesizulu ingicabangelile mina ubungeke ini iplan yakhe ingicabangelile mina ukuthi nginama feelings ngoba phela wena okusho ukuthi awakho walahlile wathi mawuyakaZulu wafika walahla khona cha uyazi ukuthi hlezi ngibeka phambili but kodwa njengendoda
kumele ukuthi mina ngidlulele kule process le mase siyabuyela siba mnandi mama inkinga yike Okay, mfethu. sazoqhubeka nje ayike bese ngeke isidingo sokuthi kuze yonke lento lizoziwe bonke labo uzwacubana nalo Ingoba ubungakhulumi nami, Okay. ngoba ubukhuluma nami ngabe kade silungisile lento and bese uyilungisa ngenye indlela ke ngoba mina ngeke ngizokwazi yabona leli lokuthi kube kuthiwa bengifuna ilungisa ngabade ngikhulumile nawe yabo yes bengisazokhuluma nawe nini bengisazokhuluma nawe usuphelele 6 months bekuthiwa lo 6 months Okay, dadewethu. Ulinda. Suphelele 6 months bekuthiwa angusebenzisi ubungakapheli kodwa njengoba manje sengithi bengizokhuluma nawe kodwa into ekusazokhuluma ngoba vele already uhlala labantu nihlele ukuthi ngizothatha wena u6 mfethu months ungena ungangitsheli embhedeni mina ugqokile. mfethu ngizangiphutha Ungena embhedeni ugqokile. ulale egqokile lona ngithi ngiyamthinta uyangichilisa ubusika phi wami kuyabanda mfethu yabanda nje mfethu amapicture ami nawo hayibo understanding ukubona kusukela kephi ngoze ngife kusangibulawe lekune nobabeli Okay, mfethu. Because ngiyabona ukuthi ungazi ukuthi kushobile. Mhlambe singakhuluma sobabili like man to man. ngaba ngcono mfethu imina ngibhalele le show ukuthi uchaza ukuthini manje Ngenzela ukuthi sizokunika ama-updates. Yabo indoda yakho. ama-updates hani wefethu yabo imina umuntu ongakhuluma nani lana hayi yena imina ngibhalele lana nase nithatha isayidi lakhe manje ya ungangithinti mfethu. Okay mfethu Ungangithinti ya. okay ngiyaxolisa ukuthinta matopana yabo mfethu yabo ubuthiwa sema masiqala nje sobabe sikhuluma kanje baba wathi nje mfethu man to man yabo kade khona uzanele la mfethu Hlongo yabo ulo engibuze ngani ngasho ukuthi ngiyamazi uma wengane yami ufike wakhala inkinga kanje ukuthi ufuna ukuthi ubhalele la kunini ukuthi sizolungisa indaba zethu yabo Kube kanjalo. Simple. Yes, engazefike mfethu. Ngithi manje usekwazi imina ngithi umuntu ofuna ukuzwa lana mina ubungeke nginuze wazi umhlaba wakho umathuba ukhuluma nendoda enye Okay. sorry ma ngeke imina bhalile lana ngeke ngize ngikwazi ukuhamba Okay, dadewethu ngiyacela. emam buwa mawakhe ngiyathemba kunezinto cheers kunezinto mama ngekho lula ngiyindoda ukuthi ngishirishe nawe yabo njengayo ke le yabo Okay. njengayo Okay, asithi kumama akahambi but siwacisha amakhamera ukhulume nami nomama soba u2. Nalokho kuzokunika inkinga. na kanjalo bafumfethu nginki ngoba ngisho lento mfethu idinga ukuthi lento mfethu ikhulunywe mfethu indoda nendoda njengoba nje mfethu ngihambile buka baba ngithi ngingasho ukuthi ngihambile kuthiwa ngakuthinti mfethu ngeke ngikwenze lutho yazo baba ngeke ngikwenze lutho mkhulu ingane hayi yabo nje bathi ngihambile mfethu ungakwazi ukutshela umuntu ongamazi inkinga zakho uhlule ukutshela mina inkinga le idinga ukuthi ikhulunywe indoda nendoda yabo ayisezofika kumina leyo nto mama izofika kuwena izofika kanjani mina izofika kuwena mama ngiyakuthembisa ngicela ungimele nje uyiqonde leyo nto yakho uyikhulume kumina ngiyakuthembisa mama izofika kuwena fanele ngize ngitshele ubhuti lo ukuthi thini inkinga yabo nje manje angikwazi ukuthi ngayikhuluma leyo nto ekubeni futhi kukhona amakhamera kukhona lona angikwazi singayikhuluma leyo nto leyo manje uzokwazi ukuyikhuluma uma unobhuti ngiyakucela nje ukuthi ungekhuluma indoda phela nale angithi nami indoda inamasende yabo ngithi yabo uzokwazi ukuthi ngikhulume nawe Okay. Dadewethu kusho ukuthi sokunikeza updates ukuthi kwenzakalani. ngiyacela okay kodwa angiyithandi lento ukuthi kube yimina obhalayo kodwa ekugcineni kusekufanele kuhambe mina Uzoyithola updates. Ngicela umthatha mfethu sisi. Singaze siqhathwe abantu besifazane mfethu. ngiyacela mfethu serious ngempela mfethu ngiyacela Sikhulume mfethu njengamadoda. awu Mfethu ngiyazi ukuthi sikhulume kanje noma ngicisha amakhamera mfethu ngifuna ukuzwa ngawo because mhlambe unenkinga serious yabo akudlali mfethu ukuthi umama ngakhala kangaka hayi futhi bafethu cishani lapha ngiyacela mfethu Ni nabangconywana ni right lapho ngicishile ngiyacela ngconywana sinjazami ngiyanazi ke nina ya ngangconywana mfethu bawacisha wo sure baba umama uyakhala mfethu indlala phela 6 months yini mfethu wena mfethu uma ubheka wena bafu ikhona indoda mfethu engakuthi ithi ihleli nomuntu wayo 6 months mfethu ayimenzi lutho baba hey kancane baba hayi kancane mfethu yawo kancane kuyashiya ukuthi la khona indoda efana ngabe ifacing inqumo zayo mfethu ivele ikhombe eceleni ifuna ukule eceleni njoba nami
Mfethu lento kanje bafoko. Iqale kanje mfethu wena mfethu yabo. Ngiyaxolisa mfethu ukuthi igama lakho ngiyakhohlwa mfethu yilamagama lawo. Matifana. Yeah. Ngiyaxolisa bafo Matifana. Lento kanje mfethu yabo iqale lento mfethu ekhulelwe mfethu yabo uma wengane yabo. Qale lento ekhulelwe mfethu sekuyinyanga yes 8 ukuthi vele mhlawumbe ungenzeka ukuthi lelandela yes9 uzobe selokhuzana mfethu uzobe setete yabo. Qala lapho uthi hayi lapho ngathi sengimfuna kakhulu yabo. Angikwazi lapho ukuthi okay ngilokhuzane ke impembe ke mfethu yabo. Ngimnelise nje ngalendlela mfethu afuna ukuthi okay kube yiyona bra wami yabo. Okay sharp. Mase ngiphuma ngaphandle yabo lento le ngithathe ngihlobonge mfethu yabo. Ngibone ukuthi okay sharp mfethu hayi yabo lento le. Hayi mfethu yabo. Enzani? Aqeda ukuzala. Meqeda ukuzala. Yabo. Meqeda ukuzala ngithi uyazi nawe mfethu kuyalindwa mfethu ukuthi ingane ningayeqa ngithi yabo. Okay, hayi mfethu njengoba deshilo 6 months bengazi ukuthi ubo 6 months yabo. All right mfethu mfethu 3 months mfethu ngikhulu mfethu ngatholi mfethu yabo okuya ngasesendeni yabo. Then ke mfethu indoda yemina mfethu yasiya mfethu nosuthi mfethu singacheat angichithanga meprove anginayo intombi uyena mfethu yabo. Then ngase ngiya mfethu kulaba mfethu laba bathengisayo yabo labo sisabathengisayo laba bangabuzi sibonga bangabuzi igama yabo wena nemali yakho yabo. Ngase ngizama ke lapho mfethu yabo ngase ngithi hayi ngithi ngiyanemba mfethu la ngithi kuyadliwa kini lokho mfethu hayi bafai liyakoloza mfethu yabo ukunokuthi livuka livukwe baba awayibona into enjalo abe ngeze ukuthi mhlawumbe angilast alivukwe mfethu yabo alivuke mfethu izame nayo lempahla yabo mfethu ithi ayadlalisa mfethu hayi yanqaba umsinda yabo akuyanqaba mfethu yanqaba induku mfethu yanqaba induku mfethu yabo hayi ngithi hayi okay ngibuye mfethu ngiphinde futhi ngizame the next following day uzame omunye umuntu futhi phinde kube leso futhi yabo phinde kube leso yabo ngibazame beze bebe bathathu mfethu phinde kube leso mfethu kahle hlona mfethu inkinga mfethu la akusavuka umshisa wena mfethu ingakho ke kubona mfethu ngimbalekela lo wesifazane manje unqane ukumtshela ukuthi sikhiphane mfethu ngiyacabanga lento ukuthi mfethu ngotshela umuntu wakho mfethu ukuthi alisavuki mfethu manje mhlambe uke wazama ukuthinta odokotela nje imbiza mfethu ngithengile ngayishaya imbiza ngoba ubone nje nakhona futhi ngoba ngithi isikhathi lesifuthi ngezinto zami ngizenzayo mfethu yabo ngizama khona ngiqedela lo 6 months lo ukuthi ngibone ukuthi ngiyabuyela mfethu yabo even ngisho ekseni ngisho ekseni mfethu umchamo lutho aqhinde lokho umchamo ke uyayibona into enjani inkinga leyo yabo wena ungamtshela kanjani umuntu wakho into enjalo so manje ufuna ukwazi ke manje ufuna ukwazi uyabona phela nje mfethu simtshela kanjani ke manje yona yonke le because ekugcineni phela kumele azi uyabo ukhathazekile umuntu wakhe ukhathazekile mfethu nathi mhlambe zisho sizama ukukulekelela ngendlela eseke sisize ngayo abanye sibone ukuthi uyasizakala yini futhi siyamtshela manje ukuthi inkinga ukuthi nokuthi kube kuyena ukuthi accepta kanjani ayongcono mfethu simtshele yabo simtshele simtshele baba akatshela mfethu ngoba kahle phela uzolokhu engiphanda kanje mfethu akatshela mfethu lokho engiphanda kanje ukuthi akwenze njani nakho ungangikwenze njani sengiyabanda senginjani usangizwa koze cabanga ukuthi ngiyachitha yabo ayi bafethu history sabafo akukuhle neze akukuhle because ukhala ngokuthi ngisho umchamo ekseni yabo lokho kuvukelwa kasekuseni lokho kuthi uthulele uthi uyaphaphama alivukile ayisenzeki lonto kubaba akunjalo baba and mfethu uqala ngixolise nje lapho sixobane khona sithi wambe ngifuna iqiniso mfethu so mengifuna iqiniso ngiye ngithanda uyazi na ukuthi mengabe siloke sihlekelana iqiniso aliphuma phuma so mengabe ngikunyathela la kufanele nginyathela khona uyagcikeka masukhipha lento engaphakathi so hayi ngoba mhlambe ngikuthatha kancane noma mhlambe ngingakuboni noma ngibukisa ngawe ebantwini cha hayi inkinga bafuna ukuzwa mfethu ngakuzwa owakwethu wena mfethu ngizokulekelela nakule nkinga okuyona singathokoza mfethu ngoba uyabona ukuthi inkinga yona yahlala bafethu
subscribe bani, like and share i-channel. Oh, kambe acishile amakhamera mfethu. Oh, okay. Yeah, Oh, mfethu. okay. Kodwa-ke mekuwukuthi mhlawumbe khona umuntu ofuna uku-advertise ngiye ngisho meyabe ngivala i-show ukuthi mekhona umuntu ofuna uku-advertise nathi uyasi-email athi umjoloshow@gmail.com noma ufuna ukungibhukha dlala matifane@gmail.com. Kodwa Oh. lo ngiye ngikusho mengabe i-show i-on mhlawumbe amakhamera e-on njengamanje asikho isidingo sokuphusha of course. Oh. We-off. Yeah, Mfethu yeah, ngiyabonga yeah. kakhulu isikhathi sakhe. Oh, Danke mfethu oh, that's ngiyabonga. good. So I think, Bafethu kulungile.